ngabe kufika udadewabo, waphinde futhi wakhulelisa udadewabo. Kuqala abantu abadala babekusebenzisa lokhu uma ukuthi mhlambe umuntu ugane umuntu ocebile, uthola ukuthi bazomthuma udadewabo omunye ukuthi akahambe, ngoba kwangasiyo into ekhulunywayo. Wayethi uma esomile usibari, esome nodadewabo, kube yinto nje embambathwayo, kuthiwa hayi, wayengangeni kodwa esibayeni ngasikhokhela. Abakwazi ukusoma-ke laba abanumzane bamanje, abafundisiwe futhi ukusoma, bangena phakathi. Into ofanele uyiqapheke wena muntu wesifazane ukuthi umyeni wakho, yebo, enga e, e, enga engaganwa ngaphandle, kodwa awukwazi ukuthi wena ungambambela inyamazane uyilethe ekhaya bese uthi akangayidli, ngoba akahlobene nodadewenu, akahlobene nomngani wakho. Kuqaphe nje lokho, ngoba kuyinto ephenduka ibe yimbi. Mina ngikhule kuthiwa indoda umuntu iyahlonishwa, indoda umuntu nje. Mina nginosibari bami bayinqwaba kabi, kodwa anginayo inamba yosibari nala ingane khona futhi. Obhuti babayeni bami angikhulumi nabo, anginazo iy'namba zabo ukuthi nje ngizofonela ubhuti ngithi cha. Uma ngifuna ukukhuluma no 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 nosibari, ngiye ngifonela udadewethu emzini wakhe, ngithi, "Awu, wemabiyela, umkade ukhonani? Bengithi ngicela ukukhuluma naye." Ucingo luqale kusisi, hayi ukuthi ngivele ngithathe ucingo nje ngifonele usibari direct. Angazi noma kuyezwakala yini, kodwa nje khona lento engisho ibalulekile, because abantu abaningi abayiqondi. Omunye uze xabana impela no nodadewabo bebange umkhwenyana, ekubeni kuyena obamba inyamazane wayiletha ekhaya. Ngoba ngisho ekhaya kini kuyenzeka umkhwenyana eseyisoka, kuyenzeka ukuthi cause usuke engahlobene, usuke engahlobene. Umuntu wesilisa angeke kuze kuthiwa umuntu wesilisa unesimilo. Ningakhuluma nize nifike noma yikuphi, nithi uyachitha, unezifo uqala, kodwa khona umuntu wesilisa angeke aze ashintshe. Ekudalweni kwakhe nje, ekwakhiweni kwakhe uNkulunkulu, umuntu wesilisa nje ohleze umuntu wesilisa. Asinawo kamandla afanayo okwenza izinto zokuthi abantu besilisa besizwe. Asifundisiwe futhi ngendlela efanayo. Bakhona abantu abakwazi ukwenza abantu besilisa babe babezwe, babezwe bona, azwe yena. Uma ukuthi unawo ke lawo mandla, siyakubongela, asifanike. Kodwa thina sithi imvelo yomuntu wesilisa, imvelo yakhe ithi uma ebona umuntu wesifazane uba buthakathaka, ngisho bekuthiwa udadewenu, ngisho bekuthiwa, angikhulumi ngabakubo, angikhulumi ngey'ngane zakhe, cha, ngikhuluma nje ngokuthi uma ebona umuntu wesifazane uyaphenduka abe buthakathaka. Ngiphikiseni-ke. Kucishe kufane nakho lokhu ukuthi indoda ithi iganiwe, inonkosikazi, ihlala endlini, bese ilanda umfowabo ithi akazohlala nomkakhe. Athi umuntu, ngoba sihlala la eThekwini, sihlala ku 3 bedroom, woza wena mfowethu, uzohlala la. Indoda nje iyohlezi indoda, angishintshi. Indoda iyohlezi indoda. Bese kuba nama cases where kuthiwa ugcine esethandana no no nomfowabo, kuthiwa isimilo nani nani. Indoda izolikhanda nje icebo, ngoba futhi uma sewuwena usuwumakoti, ususho kumfowabo ukuthi nangu ubhuti wakho engenzela izinto engingayiqondi kahle, kuthi mase kufikwe ekhaya kuthiwe umakoti uhlukanisa umuzi, ekubeni ungeke ungasho. Into yokugwema lento ukuthi uthathe umuntu umbeke endaweni yakhe. Ayenzeki lento le emakhaya, ayenzeki ekhaya la kusuke kukhona umuntu omdala. Uma ubuke kahle nje imizi la khona khona omakoti abahlala nomamezala. Azenzeki izinto eyinoma kanjani, ngoba kusuke kukhona umuntu oneso oqaphile isimo sakulowo muzi, ukuthi naye ingane yakhona, as much as ngifikile mina emzini wami, kodwa ubhuti ophakathi uthola ukuthi uneso uma ngibuka mina, kodwa uma wakhe uyashesha ukuphika ukuthi engathi uMabiyela useclose kakhulu nosibanibani, bese zama indlela yokuthi, ngoba phela usukazi umama. Kodwa futhi ma ukuthi kuseThekwini, kuse-Richards Bay, kuzohlalwa la endlini nje, ubaba wala ekhaya, umama wala ekhaya, mhlawumbe ingane yabe yodwa, bese kuba umfowabo, kuyonakala. Buka, noma kuseThekwini, ngishabe kuthiwa kuseGoli, kuzohleze konakala, ngoba akekho umuntu omdala oqaphile lokuthi kwenzakalani. Futhi umama akaze ngayiqhathi iy'ngane zakhe uma esezwile ukuthi asho ukuthi uyazi ukuthi usibani bani ade sekhobokhobela umkakho. Cha, uyihlaba inhlali nje, ayithulele du du, awuhlaba inhlali. Buka, akayisho lonto, ukhuza ingane, kuthulekale, kuphele kanjalo. Wena.